Akele isilwane ukuthi namanje unenhlanhla ngizange ngivulele icala ngizange ngibophise. Awuthanda ukhuluma kwenzeni? Mama leya mfana ungitshela ukuthi uma ngifuna umsebenzi kumele ngikhethe. Kumele ngikhethe ukuthi ngijola naye noma ngilala naye. Yo, ngaze ngasizala isicalekiso sesilimo sengane inkosi yami. Uyekela ithuba eliyinqayizivele, yithuba elingandele muntu phela leli. Mama, ngenza njani uma ngase ngithole umsebenzi? Loyo msebenzi ongiphoqele ukuthi ngilale nebhosi. Hayibo. Hayibo Lwandle cha phela mina la kami ungaphuma uphele nje sisi. Mina ngizalanga nje umahosha sisi. Okay mama ke, ngithola ukuthi ngiyawuthola umsebenzi, loyo msebenzi odinga ukuthi ngijole nebhosi. Hayibo. Ngiyafika lokho. Hayibo Lwandle. Ukuphi umehluko pho lapho? Ngoba ekugcineni vele uzolala naye boss. Lwandle, ungangitsheli nje ukuthi usuwenza into enjalo. Mina Hayibo, hayibo. Nkosi yami, mhlolo muni lo ningihlolela wona la kwami? Thando Lwandle. Ngiphoqa ngomzimba wami. Ngiyenzile intando yakho ma. Ngilalile lo mfana wakho. Ngisaqhubeka namanje ngilala naye. Uyasebenza nje ngilo ngiqhubeka ngilala naye. Kona uthi uyangithanda ukungithanda. Ayisisi ma ubolile. Siyanuka. My house, my rules. Siyazwana leli dimoni elikuphethe. Ngizolikhipha, ngizoqonda. Uzoqonda, uzoqonda uthi tu. Tshela ngithi uhlukane nengane yami. Ufunani la kwami? Ngitshelile ngathi ngizobulala. I can't live like this. Hallelujah. Awuthando Nkosi yami kodwa wenzeni? Hayi mngani, doti muni manje lo? Hayi mngani, fihla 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 yini ukuthi ungibonisa lo doti wakho. Kodwa mngani ngihlehlelani. Uqonda ukungitshela ukuthi loyana ukuthandela amamithi? Yo, cabanga mngani ngiyithanda ngibona umfana. Mina umjolo hayi. Umjolo i-scam, abafana i-scam. Angiziboni nje ngijola mina ngithi shame. Hayi uqinisile mngani wami yazi. Abafana bazokuhetha wenzele kimi. Bazokuhetha ukhohle igama lakho. Mina ngi-understand nje ukuthi ujolelani. Yini emnandi ngomjolo abafana banje? Nami angisiboni isidingo somjolo. Ustressa ngengane emunye umfazi. Hayi mina ngi-right. Mngani nami ngizothi shame andizi. Hayi ahlukane mngani wami ngizokubona late. Wangena umuntu omkhulu, umama wala ekhaya. Uhamba ekuseni, ubuya ilanga selishona. Ungafunga umuntu uyasebenza. Hawu mama, ihaba ngihambe ekuseni bangihambe ngo-12. Yazi mama usekusandla noqedile. Ngichaza futhi. Usegwena. Uqhubeke upheke lapho ngingafa ngikhathala. Hawu, khona umuntu okhathaza uklinika yakhe. Yebo. Imhlola yami yazi lena. Hey, buthunyelwe la kimi ngempela usasemncane. He, ubongiphumuza. Hayi mama, uthembela kokela ukuthi waguliswa. Phela umama wami usithando. Uba umama uzongena egodini. Sukhathazwa ngubaba. Pheka nje. Sukhathazwa ngubaba. Pheka nje. Hayi. Usahamba usinda yazi wena. Akukho nje okuseduzane engingakushaya ngakho. Hayibo. Hayibo, Uthunyelwe yazi. Phoyisa abuse phela leyo. Yo, yazi mama udinga ini? Ngidinga yini? Ngidinga nawusho ke Thando. Dr. Love. Udinga ikhehla uzokukhipha busy. So that ungakwazi ukubona isikhathi engihamba ngaso. Ngashaya Ngaso. Ngashaya kanye. Uyajwayela ke manje. Umuhle kanjani? Awusukume upheke wena. Yo. Angakushaya ngani wena wethu? Ngakushaya ngani kodwa wena doti? Yo, ayihle. Yeah. Ay. Yawazi waphapha yazi. Uphaphile, uyithe ra. Uphaphile. Hawu. Hey, le avocado avimandi shame. Hawu ungazi ukuphaka kahle mama hayi. Hayi bo ngiphake kahle Ah, mosulana. angeke mama. Yo. So bona-ke ngawina ngempela bheka. Ah, ngeke mama. hayi. Buka buka ngilahla u-seven. Hayi wena mama buka. uyarobha. Uyarobha kanti wenza ngani? Ah, ah, ngani mona bocathi uzohlula mina. Uke wabona phi uthisha ohlulwa umfundi? Hawu mama nami phela bengikudla emalangeni. Ngoba nakho namhlanje sekuna wena sobona kahle ukudla kwenduku mina. Hayi bo cha mntanami phela bengisuke ngikuwinisa. Namhlanje bengifuna ukukhombisa nje ukuthi ungajwayeli. Awukahle wengane yami akungitshele kuley'nsuku usuhlezi ungekho la ekhaya iy'nsuku. Hhayi angithembi ukuthi angeke ungibuyele nengane. Ingane mama. Hayi mama mina ngeke mama ngifuna stress mina. Ngiyisaphi ingane mina? Hey mina mama abafana ngibafuni kahle. Angisifuni nje stress somjolo, angifuni stress sabafana. Ingane ngathi ngiyisaphi. Hayi mama mina angijoli nje. Hawu cha phela iqala ungiphike ubungavumani vele ukuthi uyajola. Ungitshele ngane yami sukukuphi pho? Mina mama ngisiyona umngane wami. Phela ukhumbuke ukuthi mina nomngane wami asibhokani. Singahlala the whole day and the whole night asibhokani shem. Awu wena nalo mngani wakho. Phela mina ngisuke ngicabanga ukuthi usemjolweni, usuzongibuyela nengane. Asethemba ukuthi angeke ungizele nengane. Angikafuni uba ugogo phela mina. Ha, ngibona kahle ukuthi ngisemncane kanjani. Ngisese fresh kabi mina. Hayi kuze impela mama kodwa nje mina ingane. Hayi mama bafana. Hayi akobuke nje mama bafana bebekaphi. Ubaba uphi manje sikhuluma akekho ubaba uphila impilo yakhe emnandi. Mina ngazi ukuthi uyazi ukuthi ingane ilala idleni. Ingane iphila kanjani? Ikhula kahle yini? Kodwa yena uphila impilo yakhe kamnandi. Soze mina ngabuyela nengane mama ngithembe. Ngiyajabula ukuzwa lokho ngane yami. Ukuda kuphangwa. Abafana emuva imfundo phambili. Ubokwazi nje ukuthi kumele yonke into ofuna ukuyikhuluma ukuyikhuluma nami noma engabe yintombazane yezwa. Ngiyakuzwa mama, ngiyazichawa lami. Phela na mama uyimbokodo yami yokulwa nezitha. Ngabe ngikuphi ngaphandle kwakho mama? Ngiyakuthanda mina mama. Heyi, ngiyajabula ukuzwa lokho ngane yami. Abafana emuva imfundo phambili. Ungakhohlwa akusakubhiya kusebe. Soze ngakhohlwa lokho mama. I know that ukuthi books before boys because boys bring babies. Ngiyakuthanda mina mama. Ngane yami yezwa. Buya buya mama. Ngiyakuthanda nami yezwa. Ngiyakuthanda nami. Unjani mngani? Ngaze ngalinda bo i-hour. Ngiyaxolisa mngani, ihaba nawe i-hour lonke. U-right kodwa mngani wami? Yo, right babes wena. Hayi mina ngi-right. Unjani Nozimama? Yo, ngaze ngalaya ngitshela igama likama. Unjani Deliwe? Yo, hayi nabo abazali bethu babethana nje amagama phezu kwezinye. Cabanga nje igama elithi Deliwe liqhamukaphi? Lanozimanga lona. Hayi. Hayi, yazi mngani bengicabanga la ukuthi kungaba njani uma singenza something ezosiza abazali bethu esemthethweni kuze ukuthi nathi silethe imali ezobasiza eziningi lezi ababhekene kuzo. Qinisile yazi mngani. Wena ungcono uma wakhe uyasebenza. Mina ma akasebenzi. And kodwa angikaze ngilale ngingadlile, angazi nokudla kuqhamukaphi. Kubuhlungu kona yazi. Ingakho mngani ngithi asize ne-something esizoyenza ezofaka imali sikwazi ukuthi sibasize. Kunganjani mngani senze ama-CV bese siyawahambisa? Nanalapho mngani wami ucabange kahle azi. Singawayenza ama-CV siwahambise sokwazi ukuthi nathi sibasize. Uyabona nawo manje uJanuwari and abantu laba besebenza ngoDisemba sebephumile, abanye baxoshiwe ngenxa yotshwala. Icebo elihle leyo mngani, masihambe siwahambise lama-CV. Asana. Ayibo ma, wajabula kangaka kwenze njani? Ngiyabonakala yini? Ayibo kakhulu, ngathi ingane encane esanda kuthola isono. Ungihlali phansi. Hayi, ngeke ngizwe. Yeah. Kwenze njani? Ngaze ngachenya ngawe ngane yami. Ngiyazichenya nangobuhle bakho buyakusebenzela. Ma, ukhuluma ngani ngididekile, kwenze njani? Mntanami uyakhumbula nihambile ninomngani wakho nihambisa ama-CV? Yebo, ngiyakhumbula ma, kwenze njani? Kufika umfana lana ongumphathi wenkampani le enza ingubo nama-uniform esikolo. Umfana uthi ukufonelile wangakuthola. Wafunda i-address yakho, wafuna waze wathola la ekhaya. Uthi uqashiwe, usutholile umsebenzi. Wathi ucela ufike kusasa ema-ofisi uze wakushiyela no-500 okugibela. Ayibo, ngempela ma. Ngempela ngane yami. Yo, ngaze ngajabula. Kumele ngibonele umngane wami manje siyawinda. Angizwanga umoya wenze njani? Umngani wenze njani? Ayibo ma, wasuyashintsha nje. Ngithi kumele ngitshele umngane wami ngendaba ezimnandi. Ha, saze savelelwa yilo mngani lo wakho umbikela yonke into empilweni yakho. Uyabhosha umngani, uyageza umngani, uyavuka umngani, uyalala umngani, uyageza umngani. Uzokubeke nini wena phambili? Kulindaba yazi enengane kadeliwe phakathi. Hayi. Hayibo mama, umngani wami ungitshela yonke into yenzeka empilweni yakhe. Ungamtshela konke okwenzeka empilweni yakho, kodwa hayi izinto ezinhle nezinto ezoshintsha impilo yakho. Umuntu akayithandi into enhle. Umuntu engakubulala ehleka, ungabomthemba umuntu. Kungcono uthembe itshe, ungabomthemba nje umuntu ngezinto ezinjena. Leli thuba lakho. Khohlwa umngani, ukuzibheke phambili. Just once in your life. Hayi, mina ngiyakuzwa ukushoyo futhi angiphikisani nakho. Iyiqiniso. Ngizokwenza njalo, ngizoyisa sema-ofisini ukuze ubathini. Good, ngane yami. Hamba uyolungisa into zakho. Ngizosala ngipheka, ungabe umthemba umuntu ngezinto ezinjena. Hey, wabuhle kwethu. Bakunya umsebenzi umuntu uyaphekelwa. Hey, hayi. Hamba ngithi uyolungisa wena. Ngiyakuzwa ma, hayi. Hamba uyopheka, hamba uyolungisa uyopheka. Hayi, okay. Uzophekela i-chicken. Nani kanti favorite yakho ngiyakhohlwa kubuye kukhohlwe ngoba phela Hayi, wena right uyadlela. chicken ma, hayi. Ngiyenze njani? Ngifake nje emanzini ngithi tswayi ngiphume ku. I-roast. Mina nguwe nje ngabe ngiyakhuluma ngeke kunyokozele ngathi nje mhlawumbe. Hayibo mama, kungangicabanga ukuthi ngifuna ukukhuluma. Ha phela wena ingane yami wazalwa yini? Akuthola 9 months wonke esiswini. So nje khuluma ucela ini? Eish, angithi mama uyakhumbula ukuthi sihamba nomngane wami sihambisa ama-CV, sabanjwa inkunzi sathathelwa amafoni. Wena ngenhlanhla wawazi ukungitholela ifoni. Manje mama, bengicela ungisize ngesomething. Le nkulumo eyaphi? Let me guess. Ufuna ngithengele umngane wakho ifoni? Not kanjalo mama, kodwa into ecishe iba kanjalo. Bengicela mama ungiboleke 500 ngizokwazi ukuthi ngilungisele ifoni yami le yakudala, okwazi ukuthi nayo itholakale. Ukhona ukuphila ngaphandle kwakhe ni? Uyamthanda? Yebo mama, ngiyamthanda. Indlela engimthanda ngayo, ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Uyazi mama naye mama kuzongathi ngisezweni lami ngedwa mama, ezweni lethu sobabili. Hayi mama ngiyamthanda mina. Asujula kangaka manje ngane yami. Sekuthando lobungani kodwa lo noma sekunoka lapho. Hayi bo mama, lobungani, love. Hayi bo hayi. Hayi bo mama, uthanda lobungani. Ukumthanda nje umngani wami. Ngakho mama uzongisiza ke. Hey. Ngicabanga. Ngiyacela hle mama, please. Mntana mbuzo kanjani? Uhambe kanjani? Yazi ma, angeke ukhole into engenzelwe mfana. Ngoba ikhampani kababakhe angaze ngenze nje. Hawu. Kwenzekeni? Kwenzeni mfana? Yazi mama leya mfana ukhohlakele isilwane ukuthi namanje unenhlanhla ngizange ngivulele icala ngizange ngimbophise. Awuthanda ukukhuluma kwenzeni? Mama leya mfana ungitshela ukuthi uma ngifuna umsebenzi kumele ngikhethe. Kumele ngikhethe ukuthi ngijola naye noma ngilala naye ukuze ngikwazi ukuthola umsebenzi. Hayi. Bathi uyangithanda cabanga yini mina leyo? Wena wathini? Ukhethe kuphi? Uthi uyedla. Yo, ngaze ngasizala isicalekiso sesilimo sengane inkosi yami. Uyekele ithuba eliyinqayizivele, yithuba elingandele muntu phela leli. Mama uyazizwa ukuthi uthini? Ngilala kanjani mfana? Ngiyothi ngidla futhi leyo mali. Ngibe ngidla imali yobuntombi bami, imali yomzimba wami mama. Kona ebusuku ngiyothi kulala ngilala kanjani? Hey wena ngane. Uyazi ukuthi baningi kanjani abantu namhlanje abanezimoto, abanemizi, abathola umsebenzi ngokuthi balale nabaphathi babo. Uyazi mina into ebengizenza ukuthi wena ulale udlile. Ukhulile manje, usugcede nesikolo. Awuzazi izinto engisazenza namanje. Wena uhlula into ye once off. Ukuthi ulale nomfana uthole umsebenzi. Impilo zethu zishintshe. Kuyahola kuleya nkampani. Unikiwe ke wena ichoice ukuthi jola nomfana uthole umsebenzi. Awufuni nalapho. Angi-understand angazi nje ukuthi wena uphila kuyiphi impilo. Yimuphi umhlaba nje uphila kuwo wena? Iyiphi impilo ofuna ukuyiphila kahle kahle? Yazi mama angikholwa. Angikholwa ukuthi la magama aphuma kuwena. Wena mama wangithwala 9 months. Angikholwa mama. Dayisa ngomntana wakho for umsebenzi. Wena ungithanda uyangithanda. Ngithanda impela ngane yami, kodwa kuzomele ungitshele amaqiniso. Kusemhlabeni lana, umhlaba uyahlaba. Uzosala wenza njani? Kusasa usengavuka sekuthiwa angisekho emhlabeni. Uzosala wenza njani? Uzosala nobani uma ngingakutsheli amaqiniso? Kusemhlabeni lana mntanami. Uthatha noma yiliphi ithuba ukushintsha impilo yakho. Angisho ubungathatha leli lokujola naye. Mama ngitshela kanjani umuntu engamthandi? Ngilala kanjani umuntu engamthandi? Uthando oluqeda kwenzani? Uke wezwa bani ophumeleliswe uthando empilweni yakhe? Uke wezwa bani othi impilo yakhe ishintshile, ishintshiswe uthando? Yini enhle eza nothando? Ngoba ukuzwa ubuhlungu nosizi nokusala nezingane ezingenabo obaba. Exactly mama. Yingakho ngazi ngendaba zomjolo. Wena mama usho okunye, uwuphikise, uphinde usho okunye. Sebenzisa ingqondo ngane yami, uhambe uyojola nalomfana akufake emsebenzini. Uzoba ubenefit. Ubuzowuthola u-8000 emjolweni ngisho ama-slay queen awayitholi leyo mali kuma-blaze. Kuyaholwa kuleya nkampani. Kwesinye isikhathi ukuzicabangela, uyeke ukuzicabangela lokhu kwakho uwedwa, ukungicabangela, ucabangele ngisho isimo sala ekhaya. Kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuthi sithathe ama-risk, si-sacrifice ukuze sithole izinto esiyidingayo empilweni. Kungekudala uzobe ungumama. Uzozonda kanjani iy'ngane zakho usakuthatha ama-risk for wena? Hhayi, ukucabanga ingane yami. Hayi mngani wami ngisenkingeni enkulu. Ngididekile, ngazi ngenzeni ngizohlanganisa. Hlangana. Khuluma mngani, khuluma ngizwe. Nabantu abafika kimi naye ngomsebenzi. Lutho mngani akufikanga muntu ekhaya. Ngiyakhumbula leya mfana ophethe leya khampani yokuthunga impahla. Ye ngiyakhumbula kodwa mngani ngashintshi i-topic. Ufikile ekhaya mama washiya i-500 wathi uyogibela ngize no-ofisi. Hawu mngani, indaba ezimnandi musilezo kusho ukuthi utholile lo msebenzi. Manje nje ubukeka ngathi une-stress nje. Ngiyile mngane ema-ofisi ngenzele ezinye izinto mfana wangibambabamba wangitshela ukuthi uma ngiwudinga lo msebenzi kuzomele ngilale naye noma ngijole naye kumele ngikhethe. Hayi bo. Hayi mngani umsangano wodwa ke lo. Umsangano. Hayi mngani ngithembi ngitshele nje ukuthi ayikho into oyenzile nalo mfana. Ngenzanga lutho just ukuthi nje confuse. Confused kanjani maye? Socabanga ukujula nalo mfana noma ukulala naye ngenxa yomsebenzi nje. Hayi mngani ungayenzi into leyo. Cha mngani ngeke ngikwenze. Kodwa umama uthi akusiyona i-big baby le. Habe. Hayi, ha. Mama kuma monjani? Mama uphoxela ingane ukuthi lale nomfana ngenxa yokuthi kumele ithole umsebenzi noma ijole naye. Futhi akwenziwe ukuthi lale nomuntu ungamthandi. Mama kuthengisa ngawe mngani wami. Uthengisa ngawe mama wakho ayikho nje le ndaba. Yo ngiyabonga mngani ngama-advice wakho. Uyazi nami mngani wami ngihlezi ngikhona for wena. Ngiyakuthanda. Thanda yini? Ngiyaxolisa mngani wami ngiyaxolisa. No, it's fine. Thando, ngiyaxolisa. Thando hlala phansi sikhulume. Yebo ma. Asucabangile ngale ndaba esikhulume ngayo ngomsebenzi? Angazi mama kodwa ngisazocabanga. Hey. Isinqumo esakho. Nguwena owaziyo ukuthi ufunani empilweni Thando. Nguwe owaziyo ukuthi impilo oyifunayo e-right noma unendaba nale mizwa yakho engeke izikubekele ukudla etafuleni. Umfana ubelana ukuthengelile ifoni naye. Lo mfana uyakuthanda, uzimisele ukwenzela yonke into. Isinqumo esakho. Ngizamile ukukhuluma nawe mina futhi ngikubonisile. Isinqumo esakho. Mama ngizokwenza. Ngizotshela nomfana ngithathe futhi nomsebenzi. Hawu ngane yami. Nakho-ke iphi into ebeyinzima ke lapho? Ngaze ngajabula ke ngane yami. Awuboni ke? Hawu. Uzimisele ngempela lo mfana. Buka nje le foni ukuthi idura kangakanani. Hawu ngaze ngajabula ukuzwa leyo ke mntanami. Uthatha isinqumo esi-right ke manje. Sizophuma ey'nkingeni. Uyakuthanda ngempela lo mfana. Bona ukuthengela ifoni. Kusho ukuthi kuningi okuhle okulandelayo. Yeah. Hawu. Ho. Mama, ngenza njani uma ngase ngithole umsebenzi? Loyo msebenzi ongiphoqelela ukuthi ngilale nebhosi. Hayibo. Hayibo Lwandle cha phela mina la kami ungaphuma uphele nje sisi. Mina ngizalanga nje umahosha sisi. Ungaphuma ngempela ke sisi. Okay mama ke, ngithola ukuthi ngiyawuthola umsebenzi. Loyo msebenzi odinga ukuthi ngijole nebhosi. Hayibo. Ngashinga lokho. Hayibo Lwandle. Ukuphi umehluko pho lapho? Ngoba ekugcineni vele uzolala naye boss. Lwandle, ungangitsheli nje ukuthi usuwenza into enjalo. Mina mama. Never mina ngalala mama. Ukuthi nje ngiyabuza ngoba into lezi ngiyazibona ziyenzeka la ngaphandle. So that's why ngikubuza ngakho. Mama. Yazi wena ngane yami, ziyenzeka into ezinjalo kodwa nje futhi zodoti. Abantu abaphila kanjalo baphila impilo yabo yonke, badliwa unembeza ukuthi yonke into abanayo bayithola ngomzimba wabo. So nje leyo nto iyafana nobuhosha, ngoba uma ucaba ithambo lenyama kusuke ucaba ithambo lomzimba wakho, ngoba yonke into unayo ngendlela engekho right. Exactly my point, mama. Exactly my point. Into ebengitshela utheni ukuthi umama wakho udlala ngayo, mama wakho uyamsangamela. Hayi bo, kahle. Ufuna ungitshela ukuthi unozimanga. Mama, akusiko lokho ufuna kucabanga. Ingane yakhe ilale nabo Mama, nabantu ngoba mama, nabo bafuna mama, ukudla ngiyacela endlini. hle, mama, Angazohlatshela ingane lo mfazi, umama unjani nje Mama, naloyo? ngiyacela hle, mama. Ukuthi ufuna ukuthi badle. Mama, ngicela ungamtsheli mama. Ah, uyahlanya. Ungambuzi mama, yazi sixabene nothando. Ah, uyahlanya phela, uhlanyela ingane, umama unjani nalo? Mama, ngiyacela hle. Hayi Mama. kahle bo. Mama, ngiyacela. Ngeke nje. Ha? Mama, yenzela mina, ngiyacela hle. Ngifuna ukulahlekelwa uthando. No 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 no. Cha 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 nje. Kahleke. Kodwa mama, Unozimanga ufuna ukukhuzwa. Lento ayenzayo nje ubhedela ingane mama nje. ngiyacela hle mama. Angisayingeni nje le. Angisayizwa nje. Ufuna ukukhuzwa nje unozimanga. Oh. Hlazo nje. Oh. Yo. Yo. Abafazi. Mama, ngiyacela. Umfazi wenjani nje? Ah, kahle. Ah, ufuna nje ukukhuzwa ngeke. Eish, Mandla, come on, okay. Ngiyaxolisa mngani wami ngokwenzeke last time. Ngiyathembisa ngiyaphinde kwenzeke. Ngiyaxolisa mngani wami ngokwenzekile last time. Ngiyathembisa ngiphinde kwenzeke. Asikho isidingo sokuthi uxolise. Selokhu ngiqala ngamayo the whole day. After that kiss, ingqondo yami iyavuleka. I want to be Ngiyabonga mngani wami. Oh, babe. Angisazi manje ngizokubiza ngobani. You're no longer friends now. Ngiyabonga sithando sami. Ngibonga kakhulu. Sithi siya-understand, angike ngijabule ngahlula ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile funa wazi intombazane thandile ithemba lami we ziningi izinto ezingakhetha kuwe kuyimanje wena wedwa kimi akekho omunye awushiye soka lakho thina ke sijabule ngoba ilona elenza ukuthi ngingabaze ngisemathandweni mina ngikhethile ngisemathandweni mina. Hayibo, hayibo, Nkosi yami, mhlolo muni lo ningihlolela wona la kwami? Thando lwandle. Ma, ngiyaxolisa. Xolisa kugijima kwemizwa ma. Imizwa yokunuka yini? Imizwa noma idimoni? Sexolisa mama, kodwa siyathandana. Ngithandela amasimu, wena uvala umlomo wakho nkonkoni. Ungiphumelela kwami, phumela kwami. Kodwa mama, Futhi phuma kwami la wena. Kwami la phuma. Ngizokufonela baby. Uzokufonela baby yamasimba efonini ethiwa ngobani? Kodwa ma ngiyamthanda uThando, mina imizwa yami iyagijima. Thando kodwa ungiphocelani? Ungiphocelani ungisuka ngani wena ngani? Yini ungiphoce kangaka kodwa? Ungiphocelani Thando? Really ma, ngiphoqa ngomzimba wami. Ngiyenzile intando yakho ma. Ngilalile lo mfana wakho, ngisaqhubeka namanje ngilala naye. Uyasebenza nje ngilo ngiqhubeka ngilala naye. Kona uthi uyangithanda ukungithanda. Ayisisi ma ubolile. Siyanuka. Yeyi wena ngani? Ndalela la. Kukami la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Umuzi wami la. My house, my rules. Siyazwana leli dimoni elikuphethe. Ngizolikhipha, ngizoqonda. Uzoqonda, uzoqonda uthi tu wena. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hey. You need to put yourself together. Ugeze, uzilungiselele, usenze yesu uzokulanda uyolala kwakhe the whole weekend. Siyazwana? Siyazwana? Awusukumi ugeze uzilungise. Ngiyibone lento yakho, ngiyibone lento yakho yehlathi enkulu namadolo amakhulu la kwami. Ukwami la, angizukuzwa ngawe wena. Lwandle ngane yami ngabe konke kuhamba kahle? Mama, uthanda ngimthole efonini akawaphenduli ama-calls wami kodwa kakhulumi nami. Ngiyamthanda ne? Inhliziyo yami yonke mama. Hey, khululeka ngane yami. Uthando lunezihibe empilweni, izilingo ziyafika zindlule futhi. Kodwa uma nithandana niyakwazi ukuzinqoba. Uthando uyakuthanda. Inkinga nje uma wakho yinja nje. Ungalawula kanjani imizwa yengane yakho? Mama ngiyamthanda uthando. Ngiyazi mina ngane yami, ngiyabuseka futhi ubudlelwane benu. Khululeka yonke into izolunga. Hawu ungakhali ngane yami, ngathi uyakhala nje. Ungakhali. Khululeka ngane yami, uma uyakuthanda ezwa. Ngiyabeseka ubudlelwane benu. Thula phela nawe ngizokhala. Izinto Thubo liyakuthanda uthando nami ngiyazi. Yebo sisi. Ungakhali sisi. Thula, thula. Thula sisi. Thula. Woza ngane yami, ungacashi, ungabaleki, woza. Ungacashi, woza ngane yami. Sanibona mama, njani? Unjani ngane yami? Ngiyaphila. Ngiyaphila mama. Ufuna uthando? Yeah mama, ngikubuza ngakhona. Akekho ngane yami, kodwa sengafika noma ngabe nini. Yami kodwa singena endlini simlinde. Inkinga yethu mama, singangena. Okay mama, inkinga, ngiyabonga mama, singangena. Asambe somlinde endlini. Nasi isitulo ngane yami. Ngiyabonga mama, ngiyabonga kakhulu. Awuzafika manje. Awuzofika manje. Yeah mama, inkinga yethu. Wena uphathwa awuzwa. Dala ngitshela ngithi uhlukane nengane yami. Ufunani la kwami? Ngitshelile ngathi ngizobulala. Ngathi ngizobulala. Dala ngitshela ngithi ungezi la kwami. Ngizokubulala noma ungithathele ubaba wakho ifa njalo. Ma, wenzeni? Thando, ubekwa yini lana? Ufunani lana ngoba kumele uze lana ngeSunday wena? Ma, ubeka umngani wami. Mandle, Nkosi yami, ngenzeni Nkosi yami, ungixolele mntanamhle. Mandle. Ngenzeni Nkosi yami? Ngixolele hle mntanami, kube yiphutha hle mntanami, ngixolele hle. Ngicela ungixolele mntanami, ngiyaxolisa. Ma, angithandi ngabe ndlela. Ungibulala kanjani umuntu engimthandile? Usathi angihamba. Hey wena. Uncamela ukuthi ubaphisa mina uma wakho ngenxa yomuntu wasemzini. Hey musu kuyenza leyo nto wena ngane. Angimthandi uLwandle. Yini ezenza ukuthi understand ukuthi ngiyamthanda uLwandle? Ngiyaxolisa, sengiyakwazi lokho. Ngicela ungangibophisi ngane yami, sondlula kuyo yonke lento. Sizondlula kule nto, ngicela ungixolele mntanami, ungangibophisi, ngiyacela ngane yami, ngiyacela. Manje basitshela ufanele uyitshele epolice station engiyakhona. Ngane yami, ngiyacela, ngiyacela ngane yami. Ungayi kuyongibophisa. Ngiyacela hle ngane yami, kube ngiyacela hle ngane yami, ngicela ungixolele kube yiphutha. Ungangibophisi ngane yami, sondlula kuyo yonke lento. Sondlula kuyo yonke lento ngane yami. Ungangibophisi ngane yami hle, ngiyacela. Awuthando nkosi yami kodwa wenzeni? Thando. Thando. Awungane yami kodwa ungenzelani kanjena Thando nkosi yami wenzeni engaka? Nkosi yami. Thando. Thando ngane yami. Awuthando uyenzelani into embi kangaka kimi? Thando vuka ngane yami vuka. Mama, ngihlulekile ukugcina le mfihlo. Mina izongihlula ukwazi ukuthi umngani wami akasekho. Wena ungigqibile. Ukwazi ukuthi abantu bakubo ngeke bakwazi ngisho ukungcwaba ithambo lakhe. Mama, ungiphuce injabulo yami. Ungiphuce injabulo yami. Uthe ithemba lami lokugcina. Mama, bengimthanda uLwandle, kodwa wena wangiphuca konke lokho. Wadayisa ngami kulo mfana ukuthi ngilale naye ukuze wena usebenze. Kumanje ngikhulelwe ingane yalo mfana engingamthandi, engingasoze ngimthanda. Kungcono ngiphumule, impilo engiphilisa yona iyangihlula. Ngiyakuthanda mama, uhlale wazi ukuthi umama kaLwandle ngimtshelile iqiniso. Namaphoyisa nawo asendleleni, ubulungiswa kumele benziwe for isithandwa sami, ithemba lami lokugcina, injabulo yami yakunaphakade. Ungixolele mama, kodwa ijele iyona ndawo ekufanele. Ngiyakuthanda mama, usale kahle. Thando, uxolele.